Imini yeSabatha mayibize kubo bonke abalalele lenkonzo ngalolu suku olukhulu lweSabatha umsakazo omkhulu ukhozi. Bantwana bahle base-Afrika, maNazaretha amahle ngithunywe inkosi yamaNazaretha ukuba-ke ngethule lenkonzo. Ngizocela basedlule encwadini kaJohane 14. Ngizofunda ivesi lama-21. Onemiyalo yami ayigcine, nguyena ongithandayo. Ongithandayo uyakuthandwa nguBaba, nami ngiyakumthanda ngizibonakalise kuye. Amen. Kukhona izinto ezimbili ongathi mawunganakile uyitshela ukuthi zehlukene kakhulu. Kanti mawunakisisa kahle, uma ukhona umehluko phakathi kwalezi zinto zombili, mncane kakhulu umehluko khona. Ukugana nokukholwa. Uma umuntu eganile uye agcine imithetho yalapha agane khona. Uyefike afundiswe imithetho ukuthi imithetho yala ekhaya ihamba lapha ihambe lapha. Awukwenzi lokhu yakwenza lokhu, awukwenzi lokhu yakwenza lokhu. Kufanele kube khona uthando kuqala ngaphambi kokuthi umuntu akwazi ukwenza lezi zinto zombili. Ukukholwa kuwukugana komphefumulo, kanti ukugana kuwukugana kwenyama. Bobabili laba bantu bayagana. Ekukholweni ukhonza imithetho yomkhwenyana wakho ongamboni owumoya, ngoba vele umoya okuyiwona okholwayo. Bese kuthi ekuganeni umkhwenyana wakho usukumbona ngamehlo. Ngoba umuntu ungabantu ababili eyedwa, kunomuntu wenyama, kunomuntu womoya. Bobabili-ke laba bantu bayagana ngokuhlukana. Ukugana kwalomuntu owumoya kubizwa ngokukholwa, bese kuthi ukugana kwalomuntu oyinyama kube ukugana. Kodwa laba bantu ngoba bawumuntu oyedwa, baye behambisane kuzo zombili lezi zinto. Uma lo wenyama eyogana emzini uhamba naye lowo mphefumulo. Kanjalo nalowo mphefumulo mayeya emzini wakhe esontweni uyehambe naye lo wenyama. Futhi laba bantu njengoba behlangene bewumuntu oyedwa, kuyenzeka bonisane emendweni yabo. Omunye onise omunye emendweni wakhe. Umakoti eganile kuyenzeka kwesinye isikhathi ashonelwe umkhwenyana wakhe. Ayemkhethile phakathi kwezinsizwa eziningi, wathanda yena nje. Kuye kubeke sekuletha ukukhathazeka okukhulu lokho ekhaya, ukuthi sekuzokwenziwa njani manje ngale ngane yomuntu la ekhaya uma isishonele umyeni wayo. Bayakhathazeka kakhulu abantu abadala, bengazi nokuthi bazombheka kanjani umakoti noma behlangana naye egcekeni. Baye bebese behlangana-ke abantu abadala baxoxe. Kukhona isiko lama-Afrika okuthiwa ukungena. Bese bexoxisana abantu abadala bese bodwa ukuthi ubani kambe ongakwazi ukuthi agade izingane zalo shonile phakathi kwabafowabo uma yena abafowabo. Kangangokuthi noma engenabo abafowabo bakwabo endlini, kuyayiwa nakwezinye izindlu zakwabo bhekwe ukuthi ubani ongabheka lezi ngane ayikhulisa. Uma sebevumeleneke ebese bembiza umakoti bakhulume naye. Uma ikhulunywa le ndaba nomakoti uyangaphoqwa, kuye kuxoxwe naye, kuvunyelwane naye, naye asibone isidingo sokuthi kufanele bamthole umuntu ozomlekelela ekukhuliseni lezi ngane nokuzondla, ikakhulukazi esikhathini esiphambili abantu besifazane babengasebenzi. Kufuneka umuntu ozokondla lezi ngane. Kwesinye isikhathi-ke umakoti uyengavumi, anqabe. Bethi bayamchazela athi cha, mina ngakhetha umyeni wami ngamgana. Njengoba engasekho nje enyameni, kimina uyaphila emoyeni. Mina noma ngivala amehlo ngiyambona emi phambi kwami. Futhi mina ngenhliziyo yami ngiyakhuluma naye sixoxe. Athi cha, kulungile nje. Ngizokwemukela ukuthi lingilahlile. Umyeni wami engamkhetha kasekho.
omunye ke kuye ukuthi makhulunywa naye abone ukuthi ayikho enye indlela angenza ngayo yikho ukuthi akwemukele lokho kushiwoyo. Uma ke lo makoti esethola umuntu ozomngena eneyingane enabantwana bese bazele, uyethi ma esezala abantwana kulomkhwenyana omusha, labo bantwana babizwe ngokuthi abalona ongasekho, abalona oshonile. Kodwa laba bantwana basuke sebehlukene ngoyise. Lokhu ke kuhambe kulethe ukushayisana ngoba nezimfundiso zomkhwenyana omusha kuyenzeka zingafani nezimfundiso zomkhwenyana omdala. Inqubo eyaziwa yilabo bantwana abadala ingafani nenqubo eyaziwa yilabo bantwana abasha ngoba bona bahamba ngezimfundiso zalo baba omusha, kanti laba abadala bahamba ngezimfundiso zalo baba omdala ongasekho, bese kuletha ukushayisana lokho. UNazaretha ke bafika noShembe lapha eAfrika. Wafika nabo uShembe uNazaretha ebunika uNkulunkulu. Wayesesifundisa uShembe ukuthi eNazaretheni kuhanjwa kanjani. Wasifundisa yonke inqubo yobuNazaretha. Ukuthi ma uyiNazaretha uyakwenza lokhu, awukwenzi lokhu. Ukwenza kanje lokhu, ukwenza kanje lokhu. Konke wasifundisa konke ukukhonza kwethu ukuthi sikhonza kanjani. Uma uShembe sesifundisile ke lezi zinto, zase zenziwa ke ngalendlela afundise ngayo ngoba uthe uShembe lento batabama iveli kimi vela uNkulunkulu, yinto kaNkulunkulu. Ngakho akekho ngayishintsha kwala noma sekukhona abakhalayo ngeminye imithetho bathi yesindi likhuni bethu uShembe akayishintsha. Wathi cha batabama, ukuba lemithetho bekungeyami bengingayishintsha, kodwa ngoba kuyona eyami angikwazi ukuyishintsha. Umnikazi wayo wathi kwenziwa kanje, kodwa abakwenzayo umvuzo wabo usegcineni. Uma bedlula emhlabeni uyise wabo lo owumnikazi waleli bandla uyena oyobaklomela, uyena oyobaholela ngokubekezela kwabo noma kunzima. Abanye ke bahluleka, yabehlula lemithetho yasePhakameni, baphuma sebengenile. Abanye abazange bangene ngoba babexakwa ubulukhuni balemithetho. Kulesi sikhathi ke esikuso njengamanje, thina amaNazaretha amadala ngabe abantu abaphenduke esikhathini esiphambili asebeneminyaka eminingi baphenduka, noma kube ngabantu abazalelwe khona eNazaretha, ikakhulukazi abantu abangangathi kangaka asebeneminyaka eminingi bephila bezalelwe kubo lobu buNazaretha. Kulesi sikhathi samanje siyafana nezingane ezazalwa umkhwenyana osewashona. Amakholwa aphenduke manje afana nezingane ezizalwe umkhwenyana omusha. Indlela esazi ngayo ngalobu buNazaretha ayisafani. Indlela esifundiswa ngayo ngalobu buNazaretha ayisafani. Sekuyafana nezingane ezizalwe obaba abahlukene, ubaba washona nobaba wamangena. Ngiye ngithi mangibuka ke ngikhathanisa ubuNazaretha esibaziyo, ngithi mangibheka okwenzeka namhlanje, bese ngibona ukuthi impela akuseyibo lobu buNazaretha esibaziyo. Kulobu buNazaretha esibaziyo esasikufundisiwe, ubungayenzi into ethanda wena. Wawenza into eyashiwo uShembe ukuthi wathi uNkulunkulu ayokwenziwa kanjani. uNkulunkulu wamtshela konke uShembe, akukho kusha okudinga uba kwenziwe. Wamtshela konke inqubo yobuNazaretha. Uma kukhona okusha osekwenziwa okwakho nje okuthanda wena, uma ke nobaba omusha, umkhwenyana omusha ekuvuma ukuthi kwenziwe lokho, imfundiso yakhe eyehlukile emfundisweni yalo baba omdala owayekhona, lo owayethi akwenziwe njengoba uNkulunkulu eshilo.
ngakho ke thina abantwana ke abazalelwe kulo mendo waqala kulo mendo omdala kuyasixaka lokho kuye kusikhathaze kakhulu emoyeni kuye kwenzeke kwesinye isikhathi uthola ukuthi lo mkhwenyana omusha ucebile unayo yonke into abengenayo lo mkhwenyana omdala mhlawumbe laba bantu bebehlupheka kakhulu bengenalutho lo mkhwenyana oshonile ubeyisichaka engenalutho uthola ukuthi lo mkhwenyana omusha kudliwa kahle adle izinto ezimnandi lo makoti amakhele nendlu enhle yahamba ngemoto ayithandayo lo makoti ebese sonke silindele ukuthi lo makoti uyajabula manje usehlala ejabule ngoba usethola umkhwenyana ocebile onakho konke sekudliwa kahle la ekhaya kodwa ubusuthola ukuthi kwesinye isikhathi uyengena endlini avale isivalo ahlale phezu kombhede abambe ngezandla zombili emehlweni akhe akhale ehleli kuyo leyo ndlu ewubukhazikhazi enhle akhale uma kuqhamuka oqhamukayo mhlambe kulabantwana bakhe abadala abazala kulo mkhwenyana omdala bembuza ma kwenze njani ukhalelani athi batabami ngikhumbula umyeni wami athi ngikhumbule ubaba wenu umuntu uyambheka lo baba okhunjulwayo ubaba okwakuhlushekwa naye kodwa lokhu kuhlupheka kwabo behlupheka ndawonye nakho kwaluqinisa uthando lwabo ngoba kukhona ukuhlupheka okunjalo oyuthi mawukuhlupheka kunoma uphatheke kabi kodwa uthando luqine kakhulu bekuhlushekwa kuleli bandla lamaNazaretha esikhathini esiphambili bese simbona umholi webandla ehlupheka namaNazaretha njengoba sihambe nje ngeenyawo masiyinhlangakazi suke sikhumbula ukuhlupheka kamqali wendlela ehamba ngeenyawo eya entabeni yasenhlangakazi babehlupheka kakhulu kwesinye isikhathi sibuye sibakhumbulele lokho ukuhlupheka kwabo sasihlupheka nabo kwake kwenzeka uma beyixoxa indaba obaba bathi ngesinye isikhathi kwake kwahlanganwa kwathiwa akunikelwe imali kuthengelwe inkosi imoto kwakuyinkosi ilanga ithengelwe imoto entsha uma sebeya kuyona inkosi sebethi baba sesihlanganile sahlanganisa imali yokuba sithenge imoto uyabuza ke uthi nibona ukuthi sinani lene engihamba ngalo base bethula uthi ke ubaba cha le moto engihamba ngayo iyaphila ayinankinga isangiphethe kahle leyo mali ayenze okunye ziningi idingo zebandla ezikhona engazenza kodwa le moto engihamba ngayo isangiphethe kahle kakhulu ayizange ithengwe leyo moto kodwa babe bebone bona ngokubuka kwabo ukuthi ubaba uyayidinga imoto entsha mhlambe azothi meqhamuka ngayo ihlonishwa abantu bonke base bekhohliwe ukuthi lo muntu lo isikhonzi senhlupheko ngoba ukuhlupheka kuyamsondeza umuntu eduze kaNkulunkulu ithi inkosi ilanga ngelinye ilanga ithi njengamanje uMnazaretha sebuyathandwa kakhulu emhlabeni sebebaningi abantu abathanda uNazaretha ithi ke lokho ke kuyingozi kuthina ithi ngabe ngcono kube siyahlupheka ngangcono kube siyashawa sihlupheke ngoba uma ungasahlupheki inhliziyo yakho iyasuka eduze kaNkulunkulu ubusuyitshela ukuthi wena la emhlabeni wezela ukuzobusa kanti asihlanganele ukubusa emhlabeni sihlanganyele ukuthi inyama ihlupheke ukuze umphefumulo ukhumbule ukuthi akulona ikhaya leli dokodo lomhambi sisho njalo isihlabelelo sikaShembe sithi kuhle inyama yami ihlupheke ukuze umoya wami ukhumbule umphefumulo wami ukhumbule ukuthi uyisahambi usazohamba indlela yokuhlupheka indlela ekhaya indlela ezweni elizayo kuke kufika inyembezi ngisho phakathi kobusuku mawucabanga ukuthi leya nto eyayinhle kangaka lapha ekuphakameni kwakuye kuthi makuJulayi kufika belungu ababesuka phesheya bezobuka imgidi enye indoda eyisosha indoda yomlungu eyayisuka phesheya isiyabuza enkosini ilanga
ithi lento iyavelaphi. Ithi inkosi ilanga umnikazi wayo wathi avele ezulwini. Uthi ke ubani umnikazi wayo? Isiyasho inkosi ilanga, isho uBhobhela. Uthi ke lo mlungu, awu mina ngiyisosha ngikhaliswa lutho, ngisho ngibona umuntu efa ngikhali. Uthi kodwa lento ingikhalisile, ngithe mangiyibuka yangikhalisa. Yayihleli le ndoda ibuka imigidi, ibuka amakhosazana egida. Uthi ke lento uze usize nawe ungayishintshi, oyishiya injengoba inje njengobaba wakho. Kodwa thina kalula sesishintshile. Amakhosazana namhlanje aphatha amahawu amadoda, amahawu amakhulu, amahawu empi. Amakhosikazi namhlanje aphatha amahawu amadoda, amahawu amakhulu atebezela impi. Sikwenzelani lokhu? Uma ungithanda gcina imiyalo yami. Ithi ke incwadi, lowo ogcina imiyalo yami uyena ongithandayo. Ongithandayo uyothandwa ubaba, nami ngiyomthanda bese ngizibonakalisa kuye. Lento ke sithi masicabanga thina abadala kulokhu kuhamba, kufika inyembezi zeshe. Masicabanga lento la isuka khona ukuthi lento yayinjani, yayinhle kanjani, bese sibuka namhlanje okwenzekayo okungaseyikho lokho esikwaziyo. Bese sifana nomakoti wengeno ohlala khale athi ngikhumbula umyeni wami, ngikhumbula uyise wabatabami. Yebo sasihlupheka naye, kodwa ngangimthanda ngoba wayekhethwe inhliziyo yami. Sengiyabonga abantwana abahle basezulwini. Inkosi ibusise nekuzwile. Amen. Olumaphilisi, no touch that dial.